Sifinyelela khona iMpuma Kapa TV ku channel 260 yena uDr Mkhulu Mbelambela uSikhove Lamba sadla mehlaso kwamhlabi yalingana uye lo mgqilazo wempahla kazingane zophuma pha ngihambe ngento ngihamba no Dr Amen ngamqamba igama ngathi uDr Amen amen ukhuleka fulo fotabuli amen khehlela amen mkhulu ngihamba nawo uDr Amen ingane ephekwa yimina iphekwe mina like ayivuthiwe ngibhoda ngiyalipheka mina uma ufuna kunike lento ngiyakunika nje ukukhombisa ukuthi imfihlo ihamba kanjani ngifuna ukukhuluma ngestory sami sobuthakathi. Mina ngikhule ekhaya ugogo eThakatha. Ngikhula ekhaya ugogo yaloya ngisho ugogo ozala umama intombi yakashenge uMabuthelezi usokalesa unqanqelele ngiyambonga namhla ngoba ugogo wangikhombisa isecret. Ugogo ungikhomba imfihlo mina bengila ko 15 years mangikhumbula kahle. Yaba ngikhumbula 15 16. Sizalwa ke sibabili nginentombazane engilamayo. Ngitshela ugogo ngoba ugogo bekayisangoma. Sonke isikhathi bengihamba naye. Ebusuku ugogo bengihamba naye. Mina kunezindawo ugogo kade ehamba nami kuzo ebusuku. Emini ugogo bekangahamba, emini ugogo bekagula. Emini bekuba umuntu ogulayo. Ebusuku athi aphila qinqo ugogo agijima ngezinyawo zombili. Bengihamba naye kugogo mina. Ngoba imfihlo wayengikhombise yona wangitshela wathi le mfihlo lemzukulu izokwenza ukuthi ube nemali. Ongilamayo wathi uzomnika isipokwe ngilanya intombazana. Wathi uyomnika isipokwe akafuni ahambe la ekhaya. Ufuna ahlale la ekhaya. Ngambuza ngathi khokha ufuna ashade? Wathi akeze ushada lo uyohlala la ekhaya noma esebenza uyosebenza la ekhaya. Anake lo muntu. Nangempela udadewethu sengiyayibona le nto ayikhulunywa intombi yakashenge. Udadewethu akashadi. Akayindawo uhlala la ekhaya. Mina wathi ugogo nginikota ukuthi koloshe ngizoba nemali ufuna ngakhe lo muzi. Hayi nangempela ziyenze ngimangaliso. Wanginika lento ngibonga isecret wangikhomba yona ugogo isecret yesikhwama. Yokuthi angikhombisa imfihlo yesikhwama ukuthi isikhwama uma usakha siphume nemali same time usakha kanjani. Isihlahla owangibonisa sona umhluma kaNhlayiya wangibonisa isihlahla umhluma kaNhlayiya esingeke sithole umuntu basazokhotha kimi bafuna umhluma kaNhlayiya ngawuthola yimi engunakile namanje ngiyawunisela ubusuku nemini ngiyawunisela ngoba ugogo wangikhombisa enye impande yesihlahla esijula kakhulu esingeke sithole umuntu igama laso kuthiwa umhluma kaNhlayiya nizowufuna nize nikhathale niyoza kimi nginicebulele nje igxolo elincane lingaka ngikucharge imali enhle ngoba isecret leyo engayinikezwa ugogo wathi ngisiphathe kahle lesihlahla sakhe. Ngiyabonga ke ukuloya ugogo wangifundisa khona ngoba wathi ngizoba nemali nangempela ngiyazibona izinto ziyenzeka. Wangikhombisa indaba yokugembula uphondo lwegambling. Wangibonisa ukuthi ibingakafiki lento yokugembula emafonini. Bekusadlala lokho amalotho ugogo esaphila. Bekudlala lokho amalotho baxekiza inamba. Wangibonisa ukuthi lolu phondo ngizoluphatha kanjani uma ngilwakhela umuntu ngiyolwakha kanjani. Sengihambe phakama ke ngokwezinga sengikwazi ukwenzela umuntu agembule efonini izinto zenzeke. Bonke abantu abadlala lento zamagame wabo zo Hollywood sengaba inkosi malanga kulezo zinto lezo ke. So into zami sengiyakwazi ukwenza. Ngiqonda ukusho ukuthi uyazi ubuthakathi kumnandi uthakathe uphumelele. Ngikhumbula nje idate yanamhla zingake zi28 kunabantu abezayo. Ngizabe ngiqala mbukelo weMpuma Kapa ukwakha isikhwama phambili kwakho ubukile ngiyakhe lento umuntu aphume ephethe into yakhe. Ngifuna ukukhombisa ukuthi seziningi inyanga ezithi zenza uDr Mkhulu zenza uMbelambela uSikhove Lamba sadla mehlaso. Lento eyami uma uthwele yakha lesikhwama siphume kunabantu abantu bakhe isikhwama njengamanje. Ngifuna usakhe iclient isivule la endombeni ahambe sinemali same time. Hayi ukuthi ngitshela ukuthi siyolunga ekhaya evikeni elizayo. Cha. Ufuna senzeke khona la endombeni uphume so right. Yiwo ke lo msebenzi engiwenza la mina. Anti umuntu uza la alandele lento ngifuna aphume na iPad. Ngayithola phala lento eyami mina. Eyami lento and ngiyapheka liyavutha ibhoda amen ehlala yonke imfihlo mfana ngifuna uyibambe ngakutshela ngathi ziyasondela insuku zami angifuni mina ukuhamba ungabonanga yonke into ngifuna uyibone ukuthi operate kanjani kunjalo ke njengoba sawuqalile nje sawugilima ngaliso so ke wonke lo msebenzi ngifuna uqhubeke nawo ubambe ngikhona angikho ubambe la endombeni amen ehlala zakusayinisa mfana wami zakusayinisa uma sengizovalelisa kunalamadoda ozowalanda ngale ningathuki uma nibona qhamuka indoda emfishane la ihamba ngenyawo ezimbili izandla ibeke phezulu ningathuki ngifuna uunderstand ukuthi mina ngisebenza ngezilwane mina ngathwala angithwalelanga ububi ngithwalele ubutyebi ukuthi ngiphumelele ngibe nemali ngoba into ebalekile ileyo ugogo mina akangithwalisanga wangifundisa ukwenza nje amakhubalo serious
ngase ngihamba ngiyo-eda amandla obuthakathi ukuthi ngikwazi ukuzivikela, ngikwazi nokususa umuntu ose-Cape Town eceleni kwami mangabe ngiphazamisa, ngikwazi ukususa umuntu ose-PE, ngikwazi ukususa umuntu okuphi kuphi oseceleni kwami uma ngabe ngiphazamisa. Ngoba ngifuna ukuphazamiswa mina, ngifuna ukusiphila impilo yami ngoba nami angihlukumeza umuntu. Ungangithinti, ungangihlukumezi. Uma uzazi ukuthi nawe uyaloya, please try uma unezulu ulithumele kimi ubone ukuthi angeke libuyeleni kuwe. Angisuke ukudlala mina. Kushaya idrobho nohamba uvutha mina. Khubalo likavutha into la ekhaya. Nasi isigubhu sakhona phansi. Asi isigubhu sakhona awudabuli. So ke ngiqonda ukusho ukuthi uma ngabe ukhala ngamasela noma ukhala ngani la ukhona khona uzofonela mina. Nazi inamba ziyavala ku screen. Nansi inamba ivele oqala ithi 078 7800 692. Eyesibili 078 05 11133. Niqaphele kakhulu indaba ka Facebook. Niqaphele kakhulu indaba ka Facebook no TikTok. Uma nibona izinamba eziqala ngo06 ngicela ningazi entertain. Uma ubona umuntu athi deposita imali, afaka izithombe zami, athi deposita imali, ningakwenzi lokho. Ungayifaki imali, uDr Mkhulu la kaMhlabelengana awungidepositheli imali mina. Uza kimi esigodlweni ngikwakhele lento, ungifakela kanjani imali ungakaboni ukuthi ngenza ini mina. Kufanele ufike la endumbeni ubone ukuthi yini le engisebenza ngayo. Lento engithi ngiyakha kanjani mina. Ake nifunde ukuloya abantu bakithi, ukuloya nje uphumelele. Uloya ucebe ufana nami, hayi ukuthi uthi uyaloya kanti uloya kabi. Ngizigwebile ke inyanga zonke ngayinika udili kajele ngathi no fine no bail. Konke okuyinyanga ukuzenza mina ngigwebile kulonyaka ngunika udili kajele ngoba isikhathi sokudlala anginaso mina. Angifuni umuntu azize. Ngayiqalela lento yokuloya, ngayiqalela lento yokuloya. Namhla sekugcwele amavukana umhlaba wonke. Kugcwele amavukana la emadrobheni kuma upstairs kuma suburbs. Uma ngathi ukhona inyanga elapha edrobheni, ikhona inyanga elapha la ku West Street, ikhona inyanga elapha la kuphi kuphi. Uma ngathi uthi inyanga yini ngahlala esigodlweni. Inyanga ayihlale endumbeni lapha endumbeni yayo. Kubonakala ukuthi iphethe lento, iliphethe ikhubalo. Ziyenzeka izinto abantu beze kuye. Hayi ukuthi inyanga ngihambe ime edolobheni. Ngiya lapha ngiyahlola phuza nayo imbiza. Niyophuza nokungaphuzwa. Inyanga uzwa ngezigi la ihambe khona nalapha edlule khona uze kuyo. Mbukelo weMpumakapa TV kwi channel 260 uyena uDr Mkhulu umbelambela uSikhova alamba sadla amehla so ngihamba naye ingane la ekhaya epheko la ekhaya uDokotela Amen. Ameni. Salam. Hayi man, flying wish revolution butterfly. Amashlam khetha wabaphumelelisa. Hayi phela athi lento uma iphekwa la ekhaya. Angifuni mina uphume la ekhaya uhlupheka. Ngicabanga ukuthi ngineminyaka usolula ekhaya ubaleni. Ngiyaqala ukukuveza kanamhla. Uneminyaka emingaki la? From 2013. Ya kulapho ngisengikhohliwe nami. Solo ukuphekwa la ekhaya, solo sinawe la ebaleni. So ke ngifuna ukuthi noma umuntu uyafika la ekhaya uzofuna lento. Yonke into ihambe ngendlela. Angifuni mina la ekhaya umuntu angitshela ukuthi ufikile wangaphumelela. Uma ngabe kukhona umuntu owafika la ekhaya wathi akasizakalanga, mhlawumbe wabanjwa abafana bami ngezandla, akabuye man, akabuye back ngikhona. Akabuye back, akangifonele nazi inamba ziyavela. Akafone dokotela ngafika abantu ngedethethile angisizakalanga. Lalela, angeke nginilaphe nonke nincedakale nonke. Bakhona obalaphayo bangasindi. Ukhona omlapha yasindi. Njengoba nasesibhedlela uhamba uphethwe okunye ubuye unyawo balujubile. Emedi clinic, ebhedlela eserious koma private hospital, uhamba ugula ukuthi unyawo bafike balujube. Kusho ukuthi akubona bonke abantu abayosinda. Kodwa la ekhaya ngesimo sesithwalo, uma ulanda uphondo legambling, ulanda isikhwama. Lokho definitely ngikwenza la endombeni. Uphuma sewuright la endombeni. Imali yakhona akayingena ebhankini, inemgomo nembandela. Ngiyangithanda ukuthi uma ngiqeda ukuyenza lento la sithatha umshini ngaphandle. Sihamba uma uthi ufuna imoto sambe siye garage siyothenga ngaleyo mali. Sibone ukuthi kuzokwenzakalani. Angeke bakunike ini imoto, angeke bakunike ini property ofuna ukuyithenga. Angisuke ukudlala mina. Ngiyaqala ukuveza imfihlo njengalezi. Angikaze ngiveze solo ngaqala ukukhuluma ngisiyo kule nyanga elanda kakhulu lezi ezikhuluma kakhulu. Angihlola ukuthi TikTok mina. Angihloli ku TikTok, angisebenzi ngento zo Facebook, angisebenzi ngento zabantwana, angisiyo unyanga mfana ngenyanga mina ngoba ngalanda amandla ngilandela ukuthi abantu bacebe baphumelele. Ngisebenza ngesilwana. Okay, njengoba ngihleli la kungaqhamuka idada, kungaqhamuka ikati la, kungaqhamuka inyoka ngihleli la, kungaqhamuka anything eyisilwane. Ngicela uyihloniphe kakhulu wazi ukuthi umuntu wala ekhaya loyo. Kufana nani ke uma ubona inkukhu emgwaqeni noma ubona idada lihamba namatshwele amaningi, lihamba nabantwana abaningi, you must be careful. Isuke kungeyona idada, isuke kungeyona inkukhu, isuke kungeyona imbuzi, isuke kungeyona inkomo, isuke kungeyona ibhokwe, isuke kuyi something amandla lawa akhona
kuloyo muntu lo, noma isuke kumnumzana wamanzi, kumfokazi wamanzi, isuke kuyinto ethile, kodwa wena ebusweni bakho kuza uvela ihaku ihamba nabantwana kanti akusiyo haku. So ngiqonda ukusho ukuthi mina engihamba nako akufanani nokomunye umuntu. Akufani, angihambe ngithenga inyoka eyelo mina. Zigcwele inyanga la ngaphandle bahambe badlala ngenyoka eyelo. Ngiyamangala ukuthi nomthetho uthini. Thola umuntu ugaxa inyoka eyelo lokho ama-toys okuthengwa lapha koThekwini nokuthengwa lapha koGoli. Athi umuntu uthwele. Uma uthwele phela funa sibone ukuthi unani ephilayo. Uma uthwele funa sikubone ukuthi unemali uyaphumelela yini na. Funa sibone ukuthi uyaphumelela na. La ekhaya ngikhuluma ngophondo lami, ngikhuluma ngesikhwama sami. Mbukelo weMpuma Kapa TV umbelamba noSkhophe salamba sadla mehlaso phansi kwamhlabele ngani umgqilazo wempahla kazingane zophuma phi ngikhona la endombeni yami. Lo msebenzi ngiwenzela la anginayo enye indawo. Uma ubona kwenye indawo kubhalwa Dr. Mkhulu, please ungayi-entertain le nto. Dr. Mkhulu bama fake laba banifakisa imali ko Pep ko Shoprite banikeza ama-account wrong, abasebenzisa inamba eqala ngo-063. Iscam leso, niqaphele. Ungangideposithela imali mina, woza kimi esigodlweni. Amen. Ukoza kahle. Njengamanje ngathi kunomuntu okokota uphandle la. Ya ukhona Ukhona? Ya ukhona lapha. Okay. Uzawuphuma attende. Uzawuphuma attende sizwe ukuthi uthini. Ngicabanga ukuthi ibona labo. Thokoza Mdodana. Akusile kahle. Hayi kusile. Ubaba Sibongo ubani wakabani? Uzwane Eastern. Uzwane Eastern Cape. Ufonile ba. Ya alifonile. Bekathi baba la ekhaya uphathe enani ba? Wathi ngiphatha ngithenga isikhwama lezi, ngiphatha isikhwama ngiphatha 40,000. 40,000. Konke khona ngoba amashilamo iphethe. Konke kuphela. Kulungile kahle lidala sicabaza singangena siye kubaba phakathi. Yebo baba. Thokoza kahle. Thokoza kahle. Sofikile baba Zwane baba usuke Eastern Cape. Ngenani madoda. Ya buya ngapha, amen. Hlala pha amen. Sawubona kahle. Thokoza Mkhulu njani? Esiyaphila, kuqala phansi. Usondeza uyabusa ngapha lento zakho le. Yini le? Uyiphatha isikhwama? Yeah Mkhulu, ngigcine ngifonile Mkhulu, ngaze ngizocela lento emali. Ubani Sibongo Mkhulu? Ngozwane Mkhulu. Okay. Okay. Flying Wish Revolution Butterfly Skeleton. Ya kunjalo macha. Kulungile khehla lo msebenzi owulandile ngizokwenzela wona, uyangizwa? Imali yakho ayihlala ebank. Yawona Mkhulu. Angazi noma uzofuna siphume la siyofuna lokufuna ukuthenga noma uzoziphathela wena inkomo yakho ufuna ukuyisebenzisa emakhaya. Ufuna ukwenza njani? Hayi ngifuna uziphathela mina Mkhulu. Uhamba uye ekhaya straight. Hambe niye ekhaya. Okay, ungakhipha lenkomo uyibeke lapha phansi kahle. Vula ke khehla, vula isikhwama sakho lesi. Ngizawukwakhela lento yakho. Ngizawukwakhela lento same time. Sivule. Vula konke la ngibona. Vula konke la. Empty na akho next. Khona. Okay. Lalela ke khehla. Le mali engango 40 le. Yawona Mkhulu. Awuthatha lo mhlumba kanhlanye lapha bhaketeni. Thatha le mali yakho lo 40,000 wakho ufake la sikhwameni ubeke ngokuhlukahlukana. Ngifuna yakhe uwe lento uyibone ukuthi iyakheka kanjani. Umuthi ngeke ukukhombise. U10 loyo. Yebo Nkosi. Thatha uyibeke ngokuhlukahlukana. Ngifuna ukukhombisa umuthi ngeke ubonise uzobeka yes beke kanjalo amakhona ngamakhona. Yes. Lalela ke khehla. Njengoba kunje uzovala le awuthobisa lo mhlumba kanhlayi. Lo muthi sowuthela la sikhwameni. Ngifuna uzabe uyavala ungitshela ukuthi ubona kunamalini phakathi. Yawona Nkosi. 30 minutes hayi phela 5 minutes uvalile la. Thatha lo muthi ubeke emotweni. Awungifuni usale la. Vala ke khehla lesikhwama sakho. Vala sibeke nje kanjalo. So sivula after 5 minutes. Yawona Nkosi. Uthatha isikhwama sakho ube usuyahamba. Ngizabe singawuthatha ke lo 40 wami. Lo 40 uzosala la emakhosini. Yawona Nkosi. Uyosala lo 40 la emakhosini.
Uzwa. Yes. Uzawusala ke lo 40 emakhosini, ungahlala nje phansi lapho, uhlale phansi nje ngeempundu zakho. Zona lezi ezingekho. Hayi ngifuna zona mkhulu. Hayi, zaba right. Hlala nje kanje silinde sibone ukuthi kwenzakalani. Yeah. Ngifuna ubone uma uvula la ukuthi uyothola sekuna malini esikhwameni. Kunjalo madoda, kunjalo mbelambelana, kunjalo sikhomvesa lamba. Hawu madoda. Hluma kanhlayiya sebenza kwenze ngimangaliso naye le ndoda phambi kwekhaya ilandele isikhwama samandla. Azenzeke izinto madoda, azenzeke izinto iphakame. Ngasho ngathi kuyawenzeka. Mina angikhulumi into okungeyona. Yonke into ngifuna yenzeke ngendlela. Mina uyazi ukuthwala kwami kwangisiza ukuthi ngifalele into engiyibonayo eyempumelelo yenzeke ngalendlela engifuna ngayo. Angifuni ukukhuluma inganekwane. Yonke into mangiyenza ngifuna yenzeke. Angifuni umuntu mayefika la ekhaya ngicela ukuthi akasizakalanga kwenzakalani. Kwenza njalo madoda. Hayi sekunjalo. Oh mnumzana, baba wasekhaya. Okay. Nayo ke indoda amadoda seyikhona phakathi ekhaya. Indoda lena angifuni ukulanda ngaye kakhulu, angeke ngikhulume kakhulu. Ngizawuyekela nje. Ngingakhulumi kakhulu. Ya naye sokuqhamuka soyagijima. Sekunjalo khehla, sekwenzekile, umsebenzi sokhona. Sekwenzekile sekunjalo nje. Ya. Mawenza kanjalo uyakhiqiza, ukhiqiza ithelo. Uyabona kumnandi kulo. Izinto ziyenzeka. Khehla ngicabanga ukuthi siphelile isikhathi njengamanje. Ya, uzawuvula isikhwama sakho. Ngizawukhipha ke mkhulu lenkomo oyikhiphile lo 40 engangithe uphathe. Lento ngiyenza mina ngemali osuku uqhamuke nayo wena. Ngiyenza ngemali osuku uqhamuke nayo ngibe sengidonsa lo 40 wami. Uyangizwa ngithini? Ngiyawudonsa nje lo 40 njengamanje. Njengoba iqhamuka le ndoda isho khona ukuthi isikhwama sakho sesivuthiwe. Uyangizwa? Ya. Njengoba iqhamuka le ndoda izoshaya amaphiko la. Isho khona isikhwama sakho sesivuthiwe. Konke sekuhambe kahle. So ke ngizodonsa le mali yami engango 40 uyishiye esayidini. Uthatha isikhwama sakho uhamba naso. Vula isikhwama sakho ke khehla ungitshela ukuthi utholani. Khulu. Antu yabona. Thula ke. Awubabazi kakhulu, awuthuki kakhulu. Antu yabona. Ngikutshelile mina. Lalela ke. Le mali le awuyifaka ebhankini. Ngiyakuzwa mkhulu. Awuyifaka ebhankini. Ngizawudonsa imali yami ngekhehla ungathi ngurobhile. Ngizawudonsa yami imali lene bengikhulume ngayo oze uyiphethe. Ngiyakuzwa mkhulu. Ngithe ibeke ngamakhona le mali. U10,000 lo uyawubeka esayidini. Kunjalo nje mkhulu. Lento yenziwa la ekhaya. 10,000 lo ubeke esayidini njengoba ngishilo ngithe ifake ngamakhona. Ngiyakuzwa mkhulu. Ya, ngidonsa lo 40 wami ngekhehla. Ngidonsa lo 40 wami. U10,000 lo ngubeke esayidini. Chazile ngathi ngizayidonsa yami. Uzawusala neyakho nawe uzihambele. No. Kunjalo mkhulu. U10,000 lo ngubeke esayidini. Antu uyabona ke khehla. Seyinelile ngu40. U10, 20, 30, 40. Eyami le ofike nayo. Lena usungavala isikhwama sakho ke mkhulu uqhubeke nayo. Uyangizwa ngithini? Ngizawuthumela abafana bakuthathe bakubeke emgwaqeni ukwazi ukugibela izimoto, ugibela imoto straight. Njengamanje ugibela imoto iye eDurban. Awehli endleleni uyangithola ngithini? Awehli endleleni. Lesikhwama awusibeki phansi uyasigona. Wasibeka phansi kuzabe sekurong. Uyasigona ungadli ufish, ungadli inyama yehako, ingulube ngoku. Ngikuzwa kahle mkhulu. Uzawuzila inkonzo yasenkamerweni 7 days. Kulungile vala isikhwama sakho mkhulu. Ngizawubiza abafana. Dokotela amen. Yes. Bisa mkhulu izinsiza kancane. Kulungile. Hamba ke mkhulu. Thatha isikhwama sakho, vala isikhwama sakho. Hadi sivalele. Kulungile khehla. Akubonga ne. Ungavalelisi, hamba mina nawe siyakuhlangana ngekholo uzangitshela ukuthi kuhamba njani. Kulungile, amen.
Bukele Mpuma Kapa TV ku channel 260 yena umbelambela usikhombe lamba sadla mehlaso kwamhlabele ngalo umgqalazo wempahla kazingane zophumaphi mina ngenza into yami yenzeka angifuni ukulanda inganekwane sengizohamba kwiMpuma Kapa TV channel 260 sengizovalelisa ngifuna ukuthi wonke umuntu abe aware ukuthi lezi zinamba ezivelayo nansi inamba yavela 078 78 00 692 eyesibili 078 05 111 W3 uma ukhuluma ngophondo lwegambling ngikhuluma ngento engiyenza la ekhaya lokho egambling ngihamba nawe ke siyogembula lapho hleli khona angifuni phela lubonakala phondo lami ngisebenza ngalo olwegambling yilo nje amakhubalo ala phakathi azwa yimina ukuthi ngihlanganisa inani angithwasisa abantu angikhulumi ku media ukuthi ngifake inani angithwasisa ngisewunyanga mfana angizona lezinyanga ezichaza kakhulu ngomsebenzi achaza ngomsebenzi wedlozi ukuthi hey u1 no2 no3 no4 no5 ngifake ini uthwasisa abantu online so ke ngiprofessional ngayithola lento ngangithola khona ukuthi kube isecret yami uyifuna kuzo serious game lalela ke la ekhaya kuzo serious uma ungafuna ungezanga kubezanga ngoncenganga futhi kukuwe ukuthi uyafuna ukubona impumelelo yenzeka kuwe ba ungafuna ungezi goodbye hamba uyodlalela khona le kubangani bakho angihlangana nawe mina kukuwe mawuthi ufuna ukuza kimi woza kimi fonela lezi namba ungangibhazi uyafona ukupholiwe akutatazelwa hayi ukuthi ngincengile mhlawumbe ngithi ngicela ungifonele no akuncenganga ungafona uma ungathanda uma uthanda uyafona uma ungafuna uyayeka futhi eyami lento ngayithola ngayilandela kona ukuthi ngilekelele umuntu oserious othi ufuna ukuphumelela kwiMpuma Kapa TV channel 260 uyena uDr Mkhulu umbelambela nusikhombe lamba sadla mehlaso umgqalazo wempahla kazingane zophumaphi kwamhlabi yalingana la ezweni lobuthonga lana ke mina ngigaya umuthi akunanyanga yophinda ifana nami kamhlabele ngana kukhona kwamavukane kuzenza mina angeke kusalunga vele ngoba into enginayo akunayo konke indlala nje yokugubha amehlo one time umakhololo yaka kamhlabele ngalothi nawo nezulu akazama teste mina sibone ukuthi bazolo ngeke balunge ngabagweba kabantu ukuthi ngiyatshela ngathi okuzinyanga kokonyaka mfana lo naloko kwakudumile le komanguzi le sokuba umphuphe konke ngane lokubuya ngilande lento ngavela ngavala ngehlahla akuphakama umuntu la angifuni ukukhompyutha nomuntu mina kwiMpuma Kapa sakuyahamba siyobonana next episode uyena uDr Mkhulu umbelambela nusikhombe lamba sadla mehlaso kwamhlabele ngani umgqalazo wempahla kazingane zophumaphi uye lo akekho omunye ungadeposit imali ku-account ungafaki imali ephepha ungafaki imali ko-Shoprite ungayenzi lonto leyo uzobe ufakela abantu abarong ufakela amavukane la wazenza mina uDr Mkhulu lo indoda yamadoda umthakathi owaziwayo inyanga kokuvula khenkenene